Ngiyabingelela bazalwane kithi sonke kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Njengokujwayelekile kuhleze njalo kuyintokozo ukukhuluma kanye nani bazalwane indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu ubaba wethu osezulwini. Isikhathi lesi sinxusa, sifisa, sithandaza, sicela uNkulunkulu asijulise kuye, simazi ngokujulileyo, nathi uqobo sizazi ngokujulileyo. Siqonde icebo likaNkulunkulu emaphakadeni. Uma ngabe lithi izwi kaNkulunkulu ulizwi wayekhona ekuqaleni, ulizwi ekuNkulunkulu, ulizwi enguNkulunkulu. Liphinde liveze futhi ukuthi-ke sasikuye uNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa. Angisazi kahle lapha noma-ke amaKolose chapter 1 noma chapter 3 noma ama-Efesu chapter 3 uyo-check-a nje kulezo ndawo la kwambulwa khona indaba yokuthi umuntu waye kuNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa. Uma ngabe ufunda ama-Efesu chapter 1 ngoba se-Efesu chapter 1 uverse 4 ufunde nje wehle nayo, iyaveza lani intando kaNkulunkulu necebo likaNkulunkulu. Uverse 4 ufunde kanje: njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Lento yokuthi sasikuye mhlambe no chapter 2 verse 10 kwaba se-Efesu, ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe ngayo. Kunemfihlakalo labazalwane yokuthi uNkulunkulu enguNkulunkulu emaphakadeni umhlaba ungakasekelwa, sasibuye. Maningi ama-scriptures akhuluma ngalokho, nawe futhi ungawa-check wa-confirm. Sasikuye lo Jesu Kristu engulizwi waye kuNkulunkulu. Njengoba uJesu Kristu waye kuNkulunkulu enguNkulunkulu, nathi futhi sasikuye futhi uNkulunkulu, sivela kuye. So ukhuluma nje yonke into yadala sikwathi sinasikhona kuye. Sifisa-ke bazalwane sibuke kafushane imfihlakalo kanjalo ngokusizwa uMoya Ingcwele. Sizofunda izwi lenkosi egameni likaJesu. Ngicela ukuthi uhambisane nami isikhathi lesi sokwambulwa izinto ejulile. Kulesi sikhathi sizozidinga ukuzazi ukuthi ubani, ukwazi into uNkulunkulu akubiza ngayo, akumise waba yiyo umhlaba ungakasekelwa, ukwazi i-identity yakho originally, ukwazi ukuthi yini obekelwe yona uKristu akubambele yona, ukwazi ukuthi uNkulunkulu nani engqondweni yakhe ngawe. Lokho kuzokusiza ukuthi kulesi sikhathi noma kungaqhamuka yiphi inhlobo yenhlupho yesimo ezokusheka, ezokunyakazisa, uzathi umpostoli Paul kwabaseRoma chapter 8 lapha ngasekugcineni, yini engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu na? Ubala yonke inhlobo, i-persecution, indlala, ukufa, ukujula, ukuphakama. Ubala zonke izinto nje engasetshwa ngabantu engabenza ukuthi babaleke uma bese kufika zona bamshiya uNkulunkulu. But umpostoli Paul ubala ukuthi ayikho into, yabona, nakulesi sikhathi esikuso nasikhathi ezayo, ayikho into engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu. Bazalwane, lawo mazwi ngeke akhulunywe umuntu ongazazi ukuthi ubani. Lawo mazwi ngeke akhulunywe umuntu ongazi lapho eyakhona. Ngeke lo muntu lamazwi akhulunywe umuntu ongambulelwe ukuthi yena nje bephila emhlabeni uNkulunkulu iposition yakhe ithini.
umuntu ongambulelwe ukuthi uNkulunkulu ucabangani ngeuniverse yonke. Akhulunywa umuntu lamazwi yokuthi ayikho into engangihlosa nothando lukaNkulunkulu luKristu Jesu. Akhulunywa umuntu oqondayo, ozazi kahle i-identity yakhe ngokukaNkulunkulu, omazi kahle uNkulunkulu, ombulela ukuthi uNkulunkulu ubani, uJesu Kristu ubani, olaziyo icebo likaNkulunkulu, impurpose kaNkulunkulu ngomuntu, ngaye lo muntu. Lo muntu uyihluphile lo muntu. Umfunile uNkulunkulu, ofuna umbuso kaNkulunkulu, wambulelwa wona umbuso kaNkulunkulu, wambulelwa yena ubaba uNkulunkulu, wambulela ukulunga kaNkulunkulu, wambulelwa intando kaNkulunkulu, wambulelwa icebo likaNkulunkulu. Ingakho ekhuluma lamazwi-ke. Baningi abantu abashumele ngalelo vesi amaRoma chapter 8 lapha nasekugcineni ukuthi yini engasihlosa nothando lukaNkulunkulu. Kodwa basahluleka nje ukuhlukana nama-systems alelizwe, izinto zabantu, estandathini sabantu, abahedeni bakuzo. Yabona, ithi inkosi uJesu lapha kuMatthew chapter 5, ngisazi verse 19 noma verse 18 kulapho nje. Ithi inkosi uJesu, uma ukukholwa kwenu kungadluli okwabaFarisi, ningewubona umbuso wezulu. Ngisacela ukuthi shekha nje bazalwane, ngikhothe kahle into kahle. Matthew chapter 5, ngoba liyafika njengamanje, angisale sengili-check egameni kaJesu. Okay, uverse 20, ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabaFarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Uma ukukholwa kwenu kungadluli okwababhali nabaFarisi, izazimthetho, religious people, abantu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bephika amandla, abantu abaziwa ukuthi bangamakholwa, alazi iBhayibheli, amazi uNkulunkulu ophilayo kodwa bakude noNkulunkulu. Uma ukukholwa kwenu, uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, uma ukulunga kwenu kungadluli, ukulunga kwenu kungadluli okwalabo bantu, nani uqobo-ke enze ngene. Labo bantu abangenile embusweni wezulu, nani ngeke ningene uma ilevel yenu ilapho. Kumele ukulunga kwenu, your righteousness, idlule okwalaba abantu abaziwayo emphakathini. Asikho-ke lapho bazalwane, sizohlola la izwi lenkosi, sizobuka izinto ey'khulunywe inkosi uJesu zakhulunywa ubaba uNkulunkulu ngomuntu, ukuthi kahle hle ngokukaNkulunkulu ubani umuntu. Sizokwambula imfihlo noma imfihlakalo kaNkulunkulu ngomuntu. Umuntu ekholwa inkosi uJesu, ekuKristu Jesu, uJesu Kristu ekumuntu. Sizofunda amavesi ambalwa, ngoba uma uletha into efihlakele kufuneke ulethe ama-scriptures akhuluma ngalonto. Laphana kuJohn chapter 10, soqala ukufunda kuverse 30, sizodedela izwi ukuba lizikhulumele lona. Inhloso kuwukuba sizazi, siziqonde. Bazalwane, khona isikhathi esisondela kuso, khona isikhathi esizokwehlela umhlaba, esizoba nzima kakhulu kulabo abakholwa inkosi uJesu ngokweqiniso, okuzobiza ukuthi umzalwane nomzalwane othi usindisiwe ukuKristu Jesu azazi ukuthi ubani, amazi uNkulunkulu amkhonzayo, ayazi ipurpose kaNkulunkulu ngaye, ayazi intando kaNkulunkulu ngaye, amazi uNkulunkulu amkhonzayo, aziqonde ngokupheleleyo ngalokho uNkulunkulu asambulele khona. Uma ngabe ufunda uDeuteronomy 29 verse 29, konke okubhuliwe kungokwabantu but okufihlakele kungokaNkulunkulu. Lokhu esambulelwe khona sizazi ngakho. Njengamanje sizofunda izwi likaBaba uNkulunkulu elisambulele ukuthi singobani. Kumele-ke siliqonde lelo zwi, sizazi ngalelo zwi elambuliwe kithi ukuthi singobani. Lento izokwenza ukuthi, lento izokusiza ekuthenini isikhathi esisondela kuso, esizophumela kuso, esisondelayo njengamanje, esinzima kulabo abakholwa inkosi uJesu ngokweqiniso, uzokwenza ukuthi lolu lwazi ukwazi ukuma. Ngisho bengekho abathi bahambisana nawe, ngisho ukuthi uwedwa uzokwazi ukuma.
into ezokumisa ukwazi ukulazi icebo likaNkulunkulu, ukumazi uNkulunkulu omkhonzayo, ukuqonda ukuthi wena ubani uNkulunkulu ophilayo. Right, John chapter 10 verse 30 from verse 30 kufundeka nje, mina noBaba simunye. Ubani okhulumayo la? Inkosi uJesu. Mina noBaba, uBaba ubani? uBaba uNkulunkulu osezulwini, umdali wezomhlaba, God the Father, the creator of heaven and earth. Uthi uJesu mina noBaba simunye. Ngeke uziphikise lonto. Akusiyona into yenyama le, into kamoya. Ubiza uthi ucela umoya ingcwele kwambulele yona. Futhi ungaveli udlule nje kalula, ngoba udlula kwakho kalula uzoba ingozi. Ngoba uSathane mayisebhodla njengebhubesi efuna ngamgwinya, uzobhodla ngendlela wena othola ukuthi awunalo ulwazi lokubhodla kwakhe. Indlela azobhodla ngayo awunalo ulwazi ngaleso sikhathi, indlela azobhodla ngayo, bese uyasaba, ugcina ususuka kwiposition, ususwa kwesaba ngalesikhathi uSathane sekuthola-ke. So njengamanje uNkulunkulu silethela le information ukuthi sizazi ukuthi singobani. Ze uSathane noma engaqhamuka ngayiphi indlela, ngisho engaqhamuka ngohulumeni walelizwe, aqhamuke ngababusi, aqhamuke ngosopolitiki, ngisho engaqhamuka ngeenkabi, abantu ababulala abantu, ngisho engaqhamuka ngososayensi, ngisho engaqhamuka ngomndeni wakho, ngisho engaqhamuka ngamadimoni, ngisho engaqhamuka ngezangoma, ngisho engaqhamuka uSathane ngenyanga, ngisho engaqhamuka ngabathakathi laba besilungu abafundile, professionals, ngisho engaqhamuka ngabathakathi laba-ke akuthiwa besintu, ngisho engaqhamuka ngomphakathi ukuvukele, noma ngayiphi indlela. Lokho kuqhamuka kwakho uSathane kuyobe kukubhodla, angeke kukunyakazise, ngoba wena uyazazi ukuthi ubani and uyamazi uNkulunkulu omkhonzayo nomkholwayo. That's why uNkulunkulu-ke esithumile ukuthi sizokhuluma kanjena. That's why uNkulunkulu-ke ekusizile ukuthi uhlangane nale channel ukuze ukwazi ukuthola lolu lwazi, then kusenesikhathi uludle lolu lwazi lube ngaphakathi kuwe, uliqonde, luzogcina. Inkosi uJesu isho njalo encwadini yesambulo, yathi ngenxa ukuthi uwagcinile amazwi ami, nami ngizokulonda ngosuku olunzima oluzokwehlela umhlaba wonke, lokulingwa kwabantu bonke emhlabeni, kwabakhileyo emhlabeni. Ufunda isambulo ngithi chapter 2 noma chapter 3. Ngizokulonda njengamanje kufanele kulonda izwi likaNkulunkulu, lizokulonda ngesikhathi esifaneleyo. Alright, ithi inkosi uJesu mina noBaba sinjani? Simunye. Ukuzazi ukuthi ubani, uJesu wayezazi ukuthi ubani. Lokho kwamenza ukuthi noma esesatshiswa ngokufa, akakaze aphike uNkulunkulu ophilayo, akakaze ayeke umsebenzi uNkulunkulu amthumele wona emhlabeni, ngoba uyazazi ukuthi ubani. uJesu Kristu engumuntu esenyameni, uJesu wayezazi. Uma kufika isikhathi sokuthi uzofa, waqale waboshwa, akumsabisanga lokho, washaywa, wathukwa, wabizwa ngawo wonke amagama, akaze kumphazamisa uJesu lokho. Why? It's because uyazazi ukuthi yena noBaba unjani? Umunye. Then ohlupha uJesu Kristu uhlupha uNkulunkulu ophilayo. Alright, verse 31. AbaJuda base bebuya bethatha amatshe ukuba bamkhande. Verse 32. uJesu wabaphendula wathi, nginitshengisile imisebenzi eminingi emihle evela kuBaba. Yimuphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na? Verse 33. Bamphendula abaJuda bathi, asikukhande ngamatshe ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza. Ngokuba wena ungumuntu kodwa ozenza uNkulunkulu, ungumuntu kodwa ozisho ukuthi unguNkulunkulu, just a mere person, but you claim to be God. Nanso-ke into esikushayelayo, ngoba uyahlambalaza, uyibiza ngoNkulunkulu wena uwumuntu.
umuntu nje kodwa uthi wena uNkulunkulu inhlamba leyo. Lana kwaJuda umuntu onjalo sigunyaziwe ukuthi simkhande ngamatshe. Nanso into esiyenza kuwena, sikhanda ngamatshe. La matshe siwaphethe sikhandela ngawo ukuthi uyahlambalazwa, uzenza uNkulunkulu, uzibiza ngokuthi uNkulunkulu wena. Alright, abazazi laba bantu, that was their biggest problem, ukuthi babengazazi. And into ekhuluma ngabo ukuthi bangobani ikhona ezwini, kodwa bebengayiqondi and bebengayazi. Namhlanje leyo problem, leyo challenge esibhekene nayo emzimbeni kaKristu embusweni kaNkulunkulu, abantu bayalifundiswa kaNkulunkulu bashumele ngalo. The very same word abali-understand. Uma sebeshumele ngalo, bakhuluma ngalo, bafakaza ngalo, uma sebezotestwa ngalo ukuthi lokho abakushoyo bayakumela yini, then basuke kwi-position. Why? Because abayi-understand into abayiphethe. Mawuqhubeka uthini uJesu verse 34. Right, uJesu wabaphendula wathi, akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngithe ningonkulunkulu na? Alright, ngithe, ubani osho njalo? Lamazwi avela kubani? Ngithe ningonkulunkulu. Kunekhoti lapho bazalwane, inverted commas, okhomba ukuthi lamazwi akhothiwe, akhulunywa umuntu othile. Akhulunywa ubani lo muntu owakhulumayo? Ubaba uNkulunkulu osezulwini. Wathini? Wathi kubantwana bakaNkulunkulu, kubapristi, kubaholi bakwa-Israyeli, nina ningonkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu lana wayekhuluma ne-individual person, nomuntu ngamunye, wayezothi wena ngithi uNkulunkulu, wena uNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma nawe, avela kubani lamazwi? Avela kuNkulunkulu ophilayo. Uthini uNkulunkulu ophilayo? Kumuntu, umuntu nje osenyameni, ozaliwe, unenyama negazi, njengoba nami ngumuntu nje. Uthini uNkulunkulu Baba osezulwini? Kumuntu. Uthi wena uNkulunkulu. Bese ebahlanganisa bonke ndawonye, athi nina ninonke ningonkulunkulu. Now ningikhandi, sesibuyele emuva kuJohane ke manje. Isilakho uJesu ubuza umbuzo uthi ke, why nifune ningikhande ngamatshe? Then kunemsebenzi engiyenzile emihla kangaka, imuphi ke ningikhandela wona ngamatshe? Sebeyamphendula ukuthi ke asikukhandeli ngamatshe ukuthi khona umsebenzi omuhle owenzile, siyakubona lokho, siyabona imisebenzi emihle, but asikukhandeli ngamatshe lokho. Sikhandela ukuthi uyahlambalaza, uyibiza ngobani? ngoNkulunkulu wena, uzisho ukuthi uNkulunkulu wena. You claim to be God wena. You claim to be God himself, the Heavenly Father. Now sikhandela lokho ngamatshe. Now uJesu manje usezama ukubambulela ukuthi emthethweni wakini enufunda njalo ngamasabatha, enukhuluma ngawo emakhaya enu, enikhuluma ngawo manihleli kuma-meetings, okubusa isizwe sakwa-Israyeli nesizwe sakwaJuda. Now uma uJesu verse 34, uJesu waphendula wathi, akulotshiwe yini emthethweni wakini nina maJuda, emthethweni wakini nina Israyeli, ukuthi ngithe ningonkulunkulu na? Alright, verse 35. Uma wathi bangonkulunkulu, bona eleza kubo izwi likaNkulunkulu, nombhalo ungeqiwe. Uma wathi ubanena uNkulunkulu ophilayo, ethini kubani? Ethi ningonkulunkulu nina elize kini izwi likaNkulunkulu. Lo mbhalo ungeqiwa, shall not be broken. Lo mbhalo aweqiwa. Kufanele ukuthatha nje ubunjalo ngoba uvela kuNkulunkulu ophilayo, ubaba osezulwini, uze kubantu abangabantwana bakhe. Uthi ubaba uNkulunkulu izwi alikhulumayo, nina ningonkulunkulu. Okuwukuthi uma ingakhuluma nomuntu oyedwa, nina, wena unguNkulunkulu. Oh, okay. Umuntu ungubani? UnguNkulunkulu ngokaNkulunkulu. NgokaNkulunkulu ubaba osezulwini, umuntu ubani? UNkulunkulu. Abantu bangobani? BanguNkulunkulu. Ubani osho lamazwi? Ubani oletha lomqondo? Ubaba uNkulunkulu osezulwini, umdali wamazulu nomhlaba, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Unguye nginguye, ungikhona. Uthini? Uthi kubantu bakhe, nina ningonkulunkulu. Izwi leza livela kuye. And uma ingakhuluma nomuntu oyedwa, uthi wena unguNkulunkulu. Okay? Manje isilakho inkosi uJesu ke ilethe clarity lana ukuthi ke why ke manje ningizonde? Why nikhuluma amazwi ahlabayo
why nikhuluma amazwi avumelana ngokuthi angishawe ngikhandwe ngamatshe ngoba mina ngisibiza ukuthi nginguNkulunkulu. Ukungazazi ukuthi ubani kuyaku-expose. Ukleme ukuthi uyazi kanti awuzazi, uyazi kanti awazi, ukleme ukuthi uyaqonda kanti awuqondi. Mangabe sekufika abantu-ke abazokuchazela ukuthi ungubani ulwe nabo, la uJesu sefikile ukuzokwambula imfihlakalo ukuthi umuntu ubani, bayiqonde lento, then balwa naye bamlwisa. uJesu Kristu inkosi, uyabusa kuze kube phakade. Alright, asifunde-ke uJohn chapter 14 uverse 9. NgokukaJohane chapter 14 verse 9. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani awukangazi Filipu na? Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na? Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na? Awukholwa ukuthi mina noBaba simunye ukimi? Mawubona mina ubona yena, nami ngikuye. Mawubona yena ubona mina. Awukholwa lokho? Oh, okay. Umuntu ulungisiswa ngani bazalwane? Ulungisiswa ukukholwa. Mawukholwa, ukholwa yini? Ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Ukholwa ukuthi wamletha uJesu emhlabeni wazofa. Emva kwensuku entathu uJesu wavusa obafileyo, uyaphila. Wangcwatshwa uJesu, wavusa obafileyo, evuswa umoya kaNkulunkulu, ngomoya kaNkulunkulu. Uyakholwa yilokho. Then why uNkulunkulu uyakholwa ukuthi ngenkathi uJesu Kristu ebethelwe esiphambanweni, lisho njalo izwi la nolifundi, sasinaye. Mofunda ngithi abaseKolose chapter 2, funde leyo ndawo. Ngenkathi uJesu ebethelwe esiphambanweni, sasikhona sinaye, sikuye, sabethelwa kunye naye. Then ngesikhathi uJesu efa, sasifa kunye naye, sasimunye. Ibandla likuJesu Kristu, linguJesu Kristu, limunye noJesu Kristu. uJesu Kristu umunye noBaba. uJesu Kristu ukuBaba, uBaba uNkulunkulu ukuJesu Kristu. Lo Jesu Kristu umunye nebandla. uJesu Kristu esikhathi ebethelwa, ibandla lalikuye. Umuntu kaNkulunkulu, umzalwane wayekuye uJesu Kristu. Ngenkathi uJesu Kristu efa, wayefa nomuntu, safa kunye naye. Enkathi uJesu Kristu evuswa, savusa kunye naye. Asihlukani. Ingoba phela ulizwi wayekhona eqaleni. Ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayekuNkulunkulu. Lo lizwi lona ukithi, lo lizwi singuye, lo lizwi sinaye, lo lizwi simunye naye. So lo lizwi okwenzeka kuye kwakwenzeka kithi. Ulizwi enguJesu Kristu weze enyameni, waphila phakathi kwabantu, then waba into eyodwa, wafana nabo, waba umuntu ephakathi kwabantu, waba into eyodwa nabantu. Then lo lizwi masebethelwa efa ufa nalaba bantu, then mayevusa uvuswa futhi nabo. Funda Colossians chapter 2, uqala lapha verse 9 usho nezansi, uzoyithola lo ndaba lapho, uyilalele kahle. Singafunda iBhayibheli sitatazela sixhamazela. Sicela umoya ongcwele asambulele lona, asambulele umoya kaNkulunkulu, asambulele umqondo, idea of God, asambulele ipurpose kaNkulunkulu ukuthi yini lento uNkulunkulu anayo engqondweni yakhe ngalokho akukhuluma ezwini lakhe. Sikuphesive, sikuqonde, sikubambe lokho, kwambuleke kithi, kube isambulo kithi esiphilayo, esizophilisa thina, bese siyasigxilisa kulokho esiyikho ngokaNkulunkulu. Alright, uyayizwa ke indaba lana uJohn 14 verse 9. uJesu wathi, isikhathi esingaka Filipu nginani awukangazi na? Ongibonile mina ubonile bani? Ubonile uBaba. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi? Amazwi engiwakhuluma mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha uBaba ohlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Yonke lento engibona ngiyenza nje, ngikhuluma nemisebenzi yonke akusimina, ilo Baba ongaphakathi. Lo Baba ukuba akekho bingeke yenzeke yonke lento ekhona. Ijulile lento. Awukholwa yini? Biza ukuthi ukholwe. Mawukholwa uzolungisiswa. Ngalokhu ukholwa yona ndlela ozolungisiswa ngayo phambi kaNkulunkulu, ngoba kuzokumbula ukuthi ungubani kuNkulunkulu, uNkulunkulu ubani kuwe. Then isikhathi unaleso sambulo leso, then uba yilokhu uNkulunkulu ayikho, then uyamukeleka, ube umuntu ongenacala
without any accusation, without any guilty, ube righteous before God. Nansi into esilungisisayo ke bazalwane. Chapter 17 siyadlula nje ngoba ngithe asidedele izwi likhulumene lona kulesi sihloko esithanda ukujula. Chapter 17 verse 11. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe, Baba ongcwele, bagcine egameni lakho. Bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Ukuze babe munye njengathi. Mina Baba nawe simunye, siyinto eyodwa. Nabo-ke kufuneke babe yinto eyodwa. Then bona masebe yinto eyodwa, then bazoba into eyodwa nami. And mabe into eyodwa nami, mina Baba ngiyinto eyodwa nawe. Kusho ukuthi-ke wena Baba nami nabo siyinto eyodwa. Simple uJesu usho lokho bazalwane. Manje-ke uma ngabe sinalesi sambulo, bafowethu sesingasabo sopolitiki, umuntu ofayo uJesu esho kahle wathi ungamesabi lobulala inyama. uJesu bambulala ewumuntu bethi babulala umuntu, then uJesu ubuNkulunkulu bakhe umoya kaNkulunkulu wamvusa uJesu kwafileyo. Manje thina masimunye noJesu Kristu, usungasabo politiki bazobulala inyama, awuqonda ukuthi-ke wena uyaphila kuze bephakade ngoba uNkulunkulu kuJesu Kristu, umunye noBaba uNkulunkulu umunye noJesu Kristu. So-ke mabethi bayaqeda ngawe bayedlalela nje. Ingakho-ke uNkulunkulu ebahleka uMahubo chapter 2 qala ukufunda verse 1. Uma bethi benza iconspiracy, benza uzungu, bavukela uNkulunkulu, izizwe zomhlaba ziyahlangana zivukela uNkulunkulu, zifuna ukumelana noNkulunkulu nogcotshiweyo wakhe. Ubani ogcotshiweyo wakhe? uJesu Kristu. Then wenzani uNkulunkulu? Uyabahleka. Uyabona masuyiqonda ukuthi ubani, whatever abantu abazoyikhuluma ngawo uzi-understand ukuthi ubani, uzovele instead ukuthi Yesu Baba yena uyabahleka, but wena uzovele ubadabukele, uzwe usizi, uqonde ukuthi uJesu mayethi bonke abanizingelayo nibakhulekele, abanizondayo nibathande. uJesu wayeyiqonda lento ngoba mayethi Baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Honestly babengayazi into abayenzayo, ukuthi ungavukela uNkulunkulu okudalile. Masuzazi ukuthi ubani, awuze ukusatshiswa abantu abangazazi bangobani. Alright. Amahubo chapter 2 verse 1. Kungani kuba bezizwe baxokozele nabantu bazindle ngokuyize na? Amakhosi omhlaba ayazihlanganisa babamba imeeting, nababusi baceba icebo ngoJehova. Baceba icebo ngobani? ngoJehova. Just imagine nje. And nangogcotshiweyo wakhe ngokuthi masibagqabule izibopho zabo, silahle izintambo zabo, sisuse kithina, zisuke kithina. Verse 4. Yena ohlezi ezulwini uyahleka, inkosi iyabadelela. Hey, abayazi into abantu abayenzayo. Uma ngabe usuyiqonda into oyiyo kuNkulunkulu, ayikho into zokusabisa. Ngisho ngafika indaba zithi hey sebebamba imeeting ngapha bazokwenza ukuthi nokuthi uvele uyihlekele nje. Why? Because uyazazi identity yakho ukuthi ubani. Alright. Babe munye uverse 11 chapter 17 John. Njengalokhu mina nawe Baba simunye. Babe munye njengalokhu njani? Simunye. uJesu Kristu noBaba bamunye. Uyazazi uJesu. Uyathandaza. Uyazazi maya kubaba, uyakubaba ngalento ayiyo ukuthi mina Baba nawe simunye. So ngicelela labantu ke wambule lento kubo labo ongiphe bona uthi bayiqonde lento, yambuleke lento kubo ukuthi mina Baba nawe simunye. Uma bona behlanganisa nami siba munye nabo, kuzobe kusho ukuthi nabo bazoba munye nawe ngoba mina ngimunye nawe. Kufanele be-understand lento. Ngiyabathandazela baba. Okay, asifunde ke amaKolose chapter 1 uverse 19 egameni kaJesu. Colossians chapter 1 verse 19. Ufundeka nje egameni kaJesu. Incwadi yabaseKolose chapter 1 verse 19. All right. Okay, sesifikile we are okay. Ngokuba kwaba kuhle kuye ubanena uBaba uNkulunkulu osezulwini ukuthi kwenzakaleni, ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo inyona indodana yakhe engubani? EnguJesu Kristu.
kwaba kuhle kuye ubani uNkulunkulu ophilayo ubaba osezulwini ukuthi yena ubuNkulunkulu bakhe bonke ukuphelela kwakhe uNkulunkulu kuhlale kuphi endodaneni yakhe engubani enguJesu Kristu. Yiyo ke le ndodana ke ithi ma ihleli kithi ikhona lapha econfess khona uJohn chapter 14 yathi ongithandayo ubaba uyothokoza jabule amthande lowo bese ubaba nenkosi uJesu beze bezohlala kuye. Right? Ukuphelela kaNkulunkulu konke kuphelelisiwe kubani endodaneni enguJesu Kristu. Lena ke sithi masikholwa nguye sikholwa yiyo indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu siyamukela ingene empilweni yethu. Uma ufunda uJohane chapter 1 ngoka John chapter 1 uverse 12 uba kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babizwe ukuthi abangabantwana bakaNkulunkulu. Abazinjani? Abamukelayo ubanena uJesu Kristu. Lo Jesu Kristu kuye kuphelela uNkulunkulu bonke kuye. Manje masimukela uJesu Kristu simukela uNkulunkulu ukuphelela kwakhe. Uma ngabe ubaba uNkulunkulu ekuJesu Kristu, uma sibona uJesu Kristu sibona ubaba uNkulunkulu. Masimukela lo Jesu Kristu simukela lo baba uNkulunkulu. Then uma ubona uJesu Kristu ubona ubaba uNkulunkulu. Then uJesu Kristu okithi kusho ukuthi mawubona thina ubona uJesu Kristu. Mawubona uJesu Kristu ubona ubaba uNkulunkulu. Ilento nje bazalwane. Asizazi ukuthi singobani. Singayihambisi ngokwestandard saleliso. All right. Uverse 9 chapter 2 kwabaseKolose chapter 2 verse 9 ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu the essence of God and the nature of God yonke igcwele kubani kuJesu Kristu. Hayi ukuthi ucicane kaNkulunkulu ngaphandle, hayi ukuthi umqondo othile kaNkulunkulu, ubuNkulunkulu bonke in his essence and in his nature igcwele kubani kuJesu Kristu. Uma ubona uJesu ubona uNkulunkulu kuphelela kwakhe. Mawukholwa lo Jesu mamukela abe inkosi akubuse angene enhlizweni yakho umukela ubuNkulunkulu ophelele bakhe ubaba osezulwini. Okay? Verse 10 nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla kodwa ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kukaKristu nimbelwe kanye naye ngombhaphathizo okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Nanike benifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye nabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu. Right? It is clear bazalwane. Uma ukhuluma ngobaba uNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu munye noJesu Kristu. Uma ukhuluma ngoJesu Kristu, uJesu Kristu munye nebandla. Uma ukhuluma ngebandla, ibandla lilokhu uJesu Kristu ayikho. Uma ukhuluma ngoJesu Kristu, uJesu Kristu uyilokhu ubaba uNkulunkulu ayikho. Kusho ukuthi umuntu noma ibandla elingabantu then liyinto eyodwa limunye noJesu Kristu. NoJesu Kristu umunye nobani nobaba uNkulunkulu. Lezi gaba zontathu, lezi ziqu zontathu zimunye. Imfihlakalo lebazalwane ngokukholwa uNkulunkulu uyayambula ukuthi sizazi ukuthi singobani. Bengifisa ukusho lokho bazalwane kule video. Isikhathi manje sokwambula kwemfihlakalo zombuso nomqondo kaNkulunkulu. Ukucabanga kaNkulunkulu, i-idea kaNkulunkulu. Icebo ipurpose kaNkulunkulu. Ukuthi singobani thina kuye. Ukuze kulesi sikhathi kule era esingena kuyo manje. Njengoba ibandla lihlanjululwa nje. Mina ngiyakholwa uNkulunkulu uzoyivusela abangabakhe
abazodela konke kwalelizwe bayihlambulule babe ngcwele, then baphile kwiposition yobungcwele ngekhathi zonke, bese uNkulunkulu umoya ingcwele enze umsebenzi wenkosi uJesu Kristu amshiye nawo, then uJesu Kristu uthathe kubaba uNkulunkulu, then isikhathi umoya ingcwele enza umsebenzi uzonyakaza umhlaba wonke, then the greatest persecution izoqala, izobiza abantu ukuthi bayifika le persecution, abantu beqala bangamfuni uJesu Kristu, benyanya, bezonda, becasuka, ngoba manje abantu nabayizihlobo zabo nabegazi labo bathatha izinqumo zokulandela loJesu Kristu, bahlukana nezinto laba abantu abangamfuni uJesu Kristu abakholelwa kuzona. Laba sebekholwa inkosi uJesu bayazidela izinto bayishiya, bese laba abantu bayalwa, bavuse uthuthuva, basuse uthuthuva, basuse umsindo, basuse ushikishi, basuse isiphithiphithi nesiyaluyalu, baqale bazingela amakholwa, then bese beya kuhulumeni bayofuna amagunya ukuthi bahluphe laba bantu ngokusemthethweni begunyaza uhulumeni. I-era lena bazalwane okuzongenwa kuyo very soon, zilungiselele. Ngithanda i-NIV, isihumusho seBhayibheli lesingisi, uma ufunda u1 Peter chapter 1, 1 Peter chapter 1, ngithi uverse bani ngizofika manje, uverse ngithi mangaphosisa uverse bani, verse 13 ngizofika manje egameni likaJesu, right, uverse 13, yes, 1 Peter chapter 1 verse 13. Le ndlela okubhaleke ngayo ngiyithole kulesi sihumusho kuthiwa i-NIV, New International Version. Therefore, prepare your minds for action. Be self-controlled. Set your hope fully on the grace to be given you when Jesus Christ is revealed. Prepare your minds for action. Prepare your minds for action. That one. Khona action manje osuzokwenzeka. Be self-controlled. Awukhohlwe manje ukufuna izinto nenkanuko zalelizwe, izinto zalelizwe. Akuye kukhathazeka ngempumelelo nezinto material. Now khona isikhathi esingena kuso silibandla. uJesu Kristu esikholwa nguye, owafa wavuka ophilayo, omunye nobaba uNkulunkulu, angena kuso yena. Now ibandla manje lakhe elingumzimba wakhe lizongena kuleso sikhathi. Uma uJesu wazonda, ushilo uJesu wathi uma lingamthandanga izwe nathi ngeke lisithanda. Uma ngabe uJesu limalile nathi lizosala. Into ebenza ukuthi kubonakala ngazathi izwe liyasithanda into eyodwa nalo, ingoba besivumelana nalo emqondweni kaLucifer awufake kubantu abayizwe. Besivumelana into eyodwa, sikusho nje ngendebe zomlomo ukuthi siyakholwa sindisiwe. Phela ke sihlukene namadlozi, kodwa lehli ke mhlambe 10 years, mhlambe from mawubo 10 years nje manje kuyalezansi. Abaningi bese behluleka nalokumela ke iqiniso lokuthi mayisindisiwe angahlanganyeli ngalutho nezinto zamadlozi abafile namasiko impilo axabana nezwi kaNkulunkulu emakhaya. Abantu bebecompromise, yabona. Kusola ngothi nguye 2000 njena ivangeli lapho beselikhropha amazinto ongazi uyibone. Bese kuthi lapho ke abakwazile ukuthi bayeke amadlozi ke bese bethi ke baphila ubungcwele, yethi bagcwele umqondo wonke wezwe. Ingakho kububona zathi kumnandi kezweni. But isikhathi sokuhlambulula manje siphume geleke iqebu lelizwe, sizazi ukuthi singobani. Then kumsindo uzoqala ke. Prepare your minds for action, because there is something that is about to happen, to take place. Wena prepare your minds. Njengoba uNkulunkulu engithumile uthi ngikhulume kanje, kuzo prepare wena njengamanje uthi uyihlele. Ungabajezelwa yilutho. Lezi zinto zakho izosala, lezi imoto zakho nomsebenzi wakho uzosala. Le mali yakho izosala. Ungafiki lapho ulahlekelwa yonke into khona, ungasakwazi ukuthi utshale embusweni kaNkulunkulu izinto nazo, njengokusho kaJesu ukuthi dasani konke nakho nabela abaphofu, wasakwazi usho uinvesta, wasathole ngisho ithuba. Vele yonke into izosuswa kuwe, iyothathwa, ungasali nalutho, usale inhliziyo ebuhlungu.
ngoba isikhathi besekhona, ithuba lisekhona ukuthi ulungise izinto, wathalalisa, wadileya. So-ke siyabonga kakhulu-ke bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ilokho ebengifisa ukusho kule video. Inkosi yomusa isibusise. Amen.